ngizokubhonya ibhadi, ngizokubhonya ibhadi. Ngiyakutshela. Uyangidina because akekho umuntu omthethisile and akekho umuntu omphoqile, but angimazi ukuthi why ekhaya. Ngicabanga ukuthi mhlambe bevele engathandi ukusena. Vele yena-ke akayena umuntu ophaphile. Ufuna singincenga? Userayithi usasakhalelani? Hayi miyeke mbali. Ukhalelani? Awu. Ukhalelani? Phela abantu abafana. Yini ekhalisayo kumnandi kusini? Yini ekhalisayo? Ngase ini ngibuza wena uthi ukhalelani, uyangibona ngikhala mina? Ukhalelani wena? Izintombi zifika ko-100. Ukwenza lento yenzayo kuvela ukhale nje kuhleliwe kumnandi uvela ukhale. Uma ufuna ukulala hamba endlini uyolala. Ungasenzeli le drama usenzela yona. Sizwana? Ufuna ukulala? Hlala phansi kuthule. Hlala phansi. Angifuni